Hallelujah. Asithathele ithuba sibingelele nonke bahlobo bethu, omama balapha, obaba abasha, osisi nabobhuti. Sibingelele bonke nabasemsebenzini ngaphakathi egameni likaJesu. Ngicela nje ukhona vele ushaye umakhelwane nge-5 uthi wenze kahle ufika nawe makhelwane egameni lika. Khona ngibajongile nje laba bakhulumisa omakhelwane babo. Ngizocela ungihambisele i-mic lapha khona bangabakhulumisa omakhelwane. Avela mkhulumise kuyi-mic. Hallelujah. Siyabonga abazalwane egameni likaJesu. Sesibheke ezwini lenkosi. Igama lami ngingosiqiniseko isibongo ngakwaButhelezi, ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ngisindisiwe. uJesu wangenzela umusa emhleni yobusha bami. Uthi uMshumayeli mawufunda chapter 12 uthi futhi khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho zingakafiki izinsuku ozosho ngazo ukuthi angithokozi. Kunekhathi efikayo empilweni lapho uthi ukuphila angisakujabuleli, ufise ukubuyela emuva uyolungisa izinto kabusha. Kodwa ke uJesu ngiyambonga ukuthi wafika kuse-early walungisa impilo yami egameni likaJesu. Ngiyacela bahlobo bami egameni likaJesu ukuthi nje vele ningenzele ifavor Nkosi yami. Yazi siyajabula kakhulu khona bena sikuthathi neze kancane. Uvele nje ngiyacela simane sisondele nje lapha kule line nene lapha ngemuva kwalaba ningezi lapha ngaphandle ke uma uthanda futhi ungeza ngala sivele sisondele nje sibe lapha inceba kaNkulunkulu ingakezi phambili egameni likaJesu. Awu sibashayile izandla bazalwane thina silapha ngaphambili. Kade ngubani mina ukuhlonishwa yinina bakithi nibakhulu kangaka egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Sibheke ezwini likaNkulunkulu njengoba bathi eseshilo MC lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu liphilile lingamandla likhaliphile kunezinkemba zonke sikanhlangothi zombili. Izwi likaNkulunkulu lisiphula imsedari yaseLebanoni. Izwi likaNkulunkulu liphuzisa izimbabala ethobhalayo lidabula amahlathi aseKhadeshi. Izwi likaNkulunkulu lidala nezinto engekho zibe khona. Awu inceka kaNkulunkulu isazoza ngaphambili yilona lowo. Awu Nkosi yami akakangadlulisi ethi namhlanje weJehova akukhulumisane nempilo yami. Kade ngithi kwenye indawo ngitshela abazalwane uyabona eminyango yamasonto akungena abalungile kodwa kulunga abangenayo. Babethu abadala mabehlabelela ethi ngeza kuJesu ngimanikiniki kusho ukuthi ngamanye amazwi uza unjalo uyilokhu oyikhona. Nathi namhlanje simile lapha hayi ngoba singcono, simile lapha asizalwanga sikholwa. Nathi siwenzile amaphutha amaningi, siwenzile amahlazo amaningi, kodwa uJesu wasenzela umusa, wahlatshelela, washunyela izwi kaNkulunkulu ethi ohlabelelayo. Izwi lahlaba inhliziyo yami, langibonisa ukweduka kwami, ethi ngase ngiyazivuma izono zami ngenxa yomsebenzi owenziwa uJesu eCalvary. Nangu uJesu usefikile nakule ndawo kade sihlabelela izono sithi lifikile ivangeli nasesizweni sakwaZulu lilethile ukukhanya nezinhlanhla ezinkulu. Ethi umpostoli uPaul mayibhala kwincwadi yabaseKorinte ethi izwi lesiphambano kwababhubhayo liwubula kepha kwabasindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Kwabanye makusenjena simile sikhuluma kanjena kuba sengathi uthi siqhajukele ulayini, kuba sengathi uthi sibhorekile siswele izinto esingazenza. Kodwa ngenxa yokuthi impilo yakho ibalulekile asiswele izinto esingazenza, kodwa uJehova usithumele kule ndawo ukuba sizokutshela ukuthi usekhona uNkulunkulu okwazi ukushintsha izinto empilweni yomuntu. Lapho besebethi kuphelile, lapho besebethi angeke kwalunga lutho, lapho abantu besebekhomba ngo5 finger bethi lona kuphelile uzoze afe anjena, efika uJehova qala izinto kabusha. Bethi abamotivateayo, when the devil put full stop, God begins a new sentence. Usefikile nakule ndawo uzoguqula izinto, uzoguqula amatafula nasemindenini besebethi kuphelile, nakwifamily yakho kade ubukeleka phansi bethi akukho kusazolunga ngalona
khona uzoze afe anjena bese uJesu uyafika ezoqala izinto kabusha empilweni yakho egameni lika Jesu. Ngiyacela abazalwane egameni lika Jesu mani khona nje niphakame nime ngenyawo sizodumisa inceku Mazibuko ize lapha ngaphambili izosipha isikwa sethu namhlanje singakathandazi. Bathi abahlabelelayo thula manje wenhliziyo ngifuna ukuzwa uThixo. Uyabona-ke uma esefikile yena ethi uDumi kaMkhonstadi ethi nasiphi na isimo siyamlalela, nalezi bese kuthiwa zilaleli, nalezi bese kuthiwa azinguquki, but mayisefikile yena ziyamlalela. Kuguquka izimo, kuguquka izinto, bese kuqala izinto ezintsha, kuqala iy'nhlanhla empilweni yakho, zifike empilweni yakho, kudlulele nakwifamily yakho, kudlulele nakwi-community yakho, ngoba uJesu usefikile ngaphakathi kwakho. Egameni lika Jesu lifikile ivangeli esizweni
uyizolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade. Uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi enamandla. UJehova igama lakho lodumo. uNkulunkulu wethu onamandla, ngegama likaJesu uKristu waseNazaretha, izwi lakho liyaphila, izwi lakho lingamandla, izwi lakho likhaliphile kunezinkemba zonke ezimsika hlangothi zombili. uNkulunkulu wethu ongcwele, dala ngalo uNkulunkulu onamandla, umbathise umntwana wakho amandla amangalisayo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuze ofike kule ndawo baba egula angabuyele emuva egula, ofike enezinkinga baba zixazululeke, ofike ngenathemba libuyiswe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, igama elinamandla. Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo lonke nanamhlanje ntambama ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba phakama nakule ndawo, uNkulunkulu wethu ongcwele, sehle thina egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Shayina izandla phezu kwamakhanda ethu, samukele umazibuko egameni likaJesu. Haleluya, egameni likaJesu. Ungadalwa lutho emhlabeni, mina ngasengikhona. Uye uThixo wakukhulunyiwe, siyathandazana uNkulunkulu wethu ngantambama, sisazofunda izwi lakho egameni likaJesu Kristu. Lakho wena ohlumise yonke intalo ngalo egameni likaJesu, yonke imoya abayithulilalele lona izwi lakho egameni likaJesu, nakule ndawo ithobele izwi lakho in Jesus mighty name, egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Egameni likaJesu asibingelele nje kafushane, ngeke sibe bade kakhulu, sizofunda nje izwi likaNkulunkulu bese siyathandazana. Egameni likaJesu siyabingelela kakhulu insizwa, egameni likaJesu sibingelela intombi, egameni likaJesu sibingelela omama, obaba, ogogo, omkhulu, egameni likaJesu Kristu inkosi. Haleluya. Egameni likaJesu ngiyacela Nkosi sifunde izwi likaNkulunkulu kafushane nje, singamoshi isikhathi. Incwadi kaLuka chapter number 5 sizofunda nje khona egameni likaJesu kusukela ekuqaleni. Siyabingelela kakhulu bazalwane, egameni likaJesu sikubingelela uhlezi mhlawumbe uyipholele nje, sikubingelela udlula uyidlulela, siyakubingelela mfowethu egameni likaJesu. Mhlawumbe usemsebenzini, ngiyabingelela nje kafushane bantwana basekhaya egameni likaJesu. Mhlawumbe ubuya khona, mhlawumbe usakhona emsebenzini egameni likaJesu. Ngiyabingelela abantwana basekhaya egameni likaJesu. Ngibingelela bonke abahlezi abathabela abalaleli izwi likaNkulunkulu namhlanje egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Siyafunda-ke eBhayibhelini lethu kwelihle igama likaJesu Kristu. Sizoba bafushane ngoba namhlanje siyavala, namhlanje siyathandaza egameni likaJesu Kristu inkosi. Amen. Funda ngicela usithandaze incwadi kaLuka, ngokukaLuka chapter 5 verse number 1. Verse number 1. Ihloko sifundeka kanje: ukubizwa kukaPetro nababenayo. Haleluya. Funda ncane. Verse 1. Yes. Kwathi isixuku simbonganyela, haleluya, ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Yes.
wayemi ngaselwandle lwaseGenezaretha Hallelujah. wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle Yes. abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Hallelujah. Verse number 3. Yes. Esengele komunye kwemikhumbi Yes. ongokaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Yes. Wahlala phansi wabafundisa abantu Yes. emkhunjini. Oh, hallelujah bazalwane. Asifundeni ke futhi ngeke uqale phansi egameni lika Jesu ukuze nongazwanga ayizwele ukuze nobethe cha mina iBhayibheli angiliphethe namhlanje aphinde ezwe futhi funda eceke Nkosi uphinde uqale ehlebweni egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Amen. Luke chapter 5 verse 1. Verse number 1. Yes. Ukubizwa kukaPetru nababenaye. Ukubizwa kukaPetru nababenaye. Siyabingelela kakhulu bazalwane. Lana ke iBhayibheli likhuluma ngokubizwa kukaPetru. Ubizwa ubani? Ubizwa uNkulunkulu. Ubiza esuka endaweni ayekuzona. Ubiza eqhamuka mhlawumbe la ekhona ephiliphila eyiphila. Kona la sizofunda khona ngamafuphi nje lithi iBhayibheli sizofunda ke ngokubizwa kwakhe ebizwa uJesu Kristu Nkosi. Amen. Funda Verse 1. Yeah. Kwathi isixuku simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Kwakunesixuku besasibunganyela uJesu. Lithi iBhayibheli isixuku sasimbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Isona sathu isixuku sasisondele kuJesu kwakukuthi sifuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Esona sathu abantu besifazane neyintombi esasihleli zilalele zisondela kuJesu. Lithi iBhayibheli babefuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Esona sathu leso ngamanye amazwi babelaphela ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngamanye amazwi babelangazelela ukuthi uJehova yena ayishoyo noma lithini izwi likaNkulunkulu. Sinjalo kulwane siphila kuso namhlanje siyizukulwane esinye sethu esilangazelelayo ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini. Singabantu sineyinsizwa neyintombi eyilangazelelayo ukuthi uthini uNkulunkulu kulesi sikhathi. Ngoba abantwana babathi miningi imiyalezo engifinyelela emadlebeni omuntu ethi bayifinyelele eminye ibenza khathazeke, eminye ibenza hlukumezeke, eminye ibenza ngabi right nje empilweni. Kodwa iBhayibheli lithi nalapha-ke base behlanganyile bahlanganyela ukuba bezwe izwi likaNkulunkulu. Yes. Sona zathi ababehlanganyele, sazathi ababehlanganyele ngaso ukuthi nje bezwe izwi likaNkulunkulu ncebo. Namhlanje ngisho ngakuthiwa akekho umuntu la enkonzweni kodwa uyabona ukuthi izenzo zesizwe sakithi siyisizwe esilangazelela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Uyabona ukuthi endaweni esiphila kuyo kushoda izwi likaNkulunkulu. Abantu noma bangaphila kanjani noma singayalena lena kodwa impilo yakhomba ukuthi kushoda izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi kuwubufakazi ngempela ukuthi nathi siyabanye abanjalo abashoda ngezwi likaNkulunkulu. Abashoda ngezwi likaNkulunkulu. Kunemphakathi eshoda ngezwi likaNkulunkulu. Kuneyindawo eyishoda ngezwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ukushoda kwezwi kuwubufakazi bokuthi bayalangazelela ukuzwa ukuthi uJesu uthini. Bayalangazelela ukuthi uNkulunkulu uthini bakunje. Abanye emphakathini bayayibuza bayayiphendula ukuthi uthini uNkulunkulu kwisimo sinje. Abanye bathi uNkulunkulu wokukhipha kanjani. Abanye bathi uNkulunkulu wokuhleka kanjani. Ngamanye amazwi isizukulwane sakithi siyalangazelela ukufa. Siyalangazelela ukufa. Siyalangazelela ukufa. Funda nceke Nkosi egameni likaJesu funa
standards. waya ngaselwandle lwaseGenesaretha. Hallelujah. Wabona imikhumbi emibili ingaselwandle. Wabona imikhumbi emibili ibingasolwandle. Funda qhubeka. Sesiyathandaza. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Babephumile kuyo behlanza amanethi. Qhubeka standards. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni. Esengene kweminye yemikhumbi okaSimoni. Wacela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wacela lana abantwana bakwethu iBhayibheli libeka caca ukuthi uJesu ubone ukuthi kunabantu abalangazelela ukuze ukuthi uNkulunkulu uthini. Wayiseya kuPetro, mayifika kuPetro uyocela uPetro ukuba kunikeze umkhumbi wakhe. Lithi iBhayibheli wamnikeza-ke noma lingasho kanjalo ngokucacilelana, wamnikeza-ke umkhumbi wakhe uPetro. Wayesiyangena, wayesiyahlala kumkhumbi, wayesenzani inceku? Wase eyafundisa. Wayesafundisa ehlezi kuphi? Esemkhunjini. Esemkhunjini kabani? OkaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Hallelujah. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Bantwana bakwethu, singakusa kithi isizwe sikaZulu egameni likaJesu namhlanje ntambama yinye nje indaba esizoyimemezela ukuthi uJesu ufuna umkhumbi wakho, ukuthi uJesu ulangazelela umkhumbi wakho ngokuba kubonakele ukuthi mhlawumbe noma hleze emphakathini wakini owethina uvela khona kukhona abadinga ukufundiswa, kukhona abadinga ukwazi imiso sikaJehova, kukhona abadinga ukwazi intando kaNkulunkulu, kukhona abadinga ukwazi indlela kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJesu esebonile ebona ukuthi kukhona abantu abalangazelela ukufa. Leso sikhathi lithi iBhayibheli wayesehamba wayecela uPetro ukuthi wePetro nginikeze umkhumbi Nkosi yami. Nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho ngoba sengathi kukhona insizwa edinga ukwazi ukuthi insizwa noJesu iphila kanjani. wePetro nginikeze umkhumbi wakho ngoba ngathi kukhona obaba abadinga ukwazi ukuthi umama noNkulunkulu uphila kanjani. wePetro nginikeze umkhumbi wakho ngoba ngathi kukhona obaba abadinga ukwazi ukuthi umama noNkulunkulu uphila kanjani. Jesus. Hallelujah. Nikeza umkhumbi wakho sesathandaza. Nikeza umkhumbi wakho. iBhayibheli-ke uma likhuluma indaba yomkhumbi kukaningi eBhayibhelini lasitshela umkhumbi. Imikhumbi ihlaselwa olwandle, ivulelwa zivuguvugu, ihlaselwa lapha nalapha. Bantwana bakwethu, umkhumbi umele impilo yakho, umkhumbi umele impilo yakho. Ngamanye amazwi uthini uJesu? Uthi nginikeze impilo yakho, nginikeze impilo yakho. Uthi wePetro nginikeze impilo yakho, ihlale kuyo bese ngiyafundisa. Uthi uJesu wesimangele nginikeze impilo yakho, ihlale kuyo bese ngiyafundisa. Uthi uJesu nginikeze impilo yakho. Nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho, nginikeze umkhumbi wakho. Namhlanje uJesu uyacela, namhlanje uJesu uyacela, namhlanje uJesu ucela wena dadewethu, ucela wena mfowethu, ucela wena dadewethu ukuthi kumele wamnikeze umkhumbi wakho na. uJesu afuna umkhumbi wakho namhlanje. Ngoba manje kunezinto afuna ukuyifundisa iy'ngane, kunezinto afuna ukuyala ngazo iy'ngane, kunezinto
ufuna ukukhulisa isizukulwane esisha, asikhulise ngendlela. Jehova uNkulunkulu wasezulwini, kodwa manje kudingeka usondekela kakhulu. Namhlanje asela abaningi, sizele laba abafisa ukunikela kakhulu, laba abafisa ukunikela kakhulu, laba abafisa ukunikela kakhulu, laba abafisa ukunikela ngempilo zabo, laba abafisa ukunikela kakhulu. Jesu wababiza nje wathi mlandeleni, wathi mina ngisakunenza ngamanye amazwi athi mnikeze lokhu, mina ngisakulungisa. Ngisho ngathi unjani, ngisho ngathi unani, ngisho ngathi unubani, kodwa mnikeze lokhu, mnikeze lokhu, mnikeze lokhu, mnikeze lokhu, mnikeze lokhu. Baningi bakhala inyembezi esokuthi ekhaya mina ngideleliwe, ngibukela phansi, angibizwa ngisho kubizwa mami thina balulekile ekhaya, ngoba yinto into engayisho ngoba mhlawumbe ngiphumelele. Kodwa uJesu uthi nginikeze lokhu, nginikeze lokhu, isibonakalise emthenini wakho, nginikeze lokhu. Petro wamnikeza uJesu shuthi lokhu, elilabo uJesu wafika kuba Petro eshayela lokhu, wathi mayifika kuba Petro wafika umkhwekazi kaPetro wamfika ekhulu. Abandala bokosa ripoka bosi akelele bokosa, ngibhebhele uJesu wakosha umkhuhlane, wakosha umkhuhlane ekhaya kaPetro, wakosha umkhuhlane emzini kaPetro. Uyangena kasha mapati, uyangena kasha sinyama. Wathi nginikeze lokhu, wala kunabantu ekufuna ukuyibonakalisa bona.
mina ngiqonde ngqokini ngifike ngakhe kubonakale ukuthi ukhona ongene ngevuse bezwa kimi. Hallelujah. Baningi bafika eThekwini nceke inkosi nomkhumbi bawunikeza abafana abefika emakhaya bafika nezisu bangabalukho umahluko. Kodwa uJesu akakulahleka lutho, uthi kodwa unikeze mina lo mkhumbi. Ukuthi abazali bayojabula yini ngawe, ukuthi abazali bayokuthokoza yini ngawe, unganikeza nami uJesu lo mkhumbi. uJesu mnikeze lo mkhumbi, uJesu mnikeze lo mkhumbi. Mfisa ukuyibonakalisa bona, kunabantu mfisa ukusazisa kubo bonke abakuhlebile bakuthuka kufuna ukuyiveza bona. Akukunikeze lo mkhumbi, akukunikeze lo mkhumbi, akukunikeze lo mpilo yabebese mfana esitaladini saseThekwini eyokushopho yabebese yathi akukunikeze lo mkhumbi, yathi akukunikeze lo mpilo. Awasisomlanga uJesu lithi iBhayibheli wamemeza ngelinye ilanga wathi yeni nanonke kusindona elikhathele wathi wozani kimi mina ngizokukhuza. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga waba ngosuku lokugcina lomkhosi wamemeza wathi ubekhona omileyo wathi makeze ngibaphuze ndababa zonke lezi zinto kusuka kuJesu ethi kunikeze lo mkhumbi. Unikeze lo mkhumbi, unikeze lo mkhumbi usekathandaza, unikeze lo mpilo, ungabusananga ukuthi yenzeka phambili, ungabusananga ukuthi ishayisene, ungabusananga ukuthi limale kanjani. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga mhlazane inyoka yethusa hlani iphakanyisiwe. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayelezile ukuthi abayolibheka bayophila, bayophila bedliwe zinyoka, bayophila belumele. Kodwa uma bekuya kuyibheka bayophila. Njengababa ushongakuthi ulimele umkhumbi, ushongakuthi usungena ngamanzi, usuyacwila olwandle. Kodwa nasi isimemezelo sithi kunikeze lo mpilo, kunikeze lo mkhumbi. Sekufuna ukuthandaza, kunikeze lo mkhumbi, kunikeze lo mkhumbi. Sekufuna ukuvala lithi iBhayibheli nceke inkosi embonile uNkulunkulu namhlanje uJehova uzolanda abayimisele ngayo abafuna ukubeka umkhumbi wabo phansi. Lithi iBhayibheli uthi ngizwile ukhala, uthi ngizwile kwabantwana bami, wathi ngibonile uqhilazo labo, wathi ngakho mina Jehova behlile ukuba Mose ngizebuke ngizothi nginikeze, izothi Mose nginikeze lempilo, izothi Mose nginikeze lempilo. Ngoba ngifuna ukuyakhulula, ngoba ngifuna ukuyakhulula, ngoba ngifuna ukuyakhulula, ngoba ngifuna ukuyakhulula. Sengiyathandaza ngoba ngifuna ukuyakhulula. Phela uMose wanikela ngomkhumbi wakhe, wangena uJesu waqonda ngqo eGibhithe eyokhulula abantwana baka-Israyeli ekugqibeni, eyabakhulula enhluphekweni. uNkulunkulu namhlanje ufuna into enjalo. Wafika kunene, efika ngqo, efika kuPholi. Lithi iBhayibheli uPholi waqala eshiya abazalwane bahlukumeza, engenandaba nendaba kaJesu, engenandaba nendaba kaNkulunkulu, engayingeni engayichizi icala lamuntu. Washo ukuthi noma engayingeni yena kodwa izulu lingenile. Washo ukuthi noma enganandaba noNkulunkulu
bathi noma ungabanganathanda kodwa uNkulunkulu unendaba ngawe, kodwa yena unendaba ngawe, unendaba mntaka baba, unendaba mntaka baba ngawe. Egameni likaJesu lithi iBhayibheli wafika kupholi ebulala abantu noma ebashaya abantu. Lithi wezwa lethi loyana uyisitsha sami ebiza umbulali, ebiza umhlukumezi wabangcwele, ebiza umhlukumezi wabakhona, ethi kodwa loyana ngizwe bantwana bakithi, ethi kodwa loyana umkhumbe uyawugibela, ethi loyana uyakunikeza impilo yakhe, ethi loyana uyisipho uyakuyibonakalisa ngaso wabesizwe. eThekwini kukhona abahluphile, abanye weshene amazi sebeboshwe ngaka, amazi ama-criminal record manga, abanye nceke nkosi amazingangizisa fulile, abanye amazi bangaka abazali abangabahloniphanga, abanye ngikhuluma nje bachitha igazi. Kukhona abantu abangasekho ngenxa yabo emhlabeni, kodwa uJesu ethi noma kunjalo loyana uyakuba isami sokuyibonakalisa esizweni sonke. Jesu ufuna ukulawula impilo yakho. Jesu ufuna ukulawula impilo yakho. Bengeke yini kwakuhle bantwana bakwethu ukuthi singene enyakeni omusha, umkhumbi wethu unodrive omusha. Bengeke yini kwakuhle workshop ukuthi sizongena 2025 singene impilo yethu inomaluso omuhle, sibe nomfakazi oDavide abafakaza ngawo, bethi yena umaluso omuhle, bethi yena umaluso omuhle. Namhlanje sizothandazana nabo abathi ngene enyakeni omusha. uNkulunkulu yalusa umkhumbi wami, yalusa umkhumbi wami, yalusa umkhumbi wami. Yalusa umkhumbi wami, yalusa umkhumbi wami, sondela shaka uthandaze ngawo. Yalusa umkhumbi wami egameni likaJesu, yalusa umkhumbi wami. Bela siyakhuluma kakhulu ngoba manje nayi indaba lethi iBhayibheli uJesu uyamcela uPetru ukunikeza umkhumbi wami. Ufuna abantu abazomthemba ngempilo yabo. Uthi uPetru weJesu umthetho wakhona nje ukufuna lo mkhumbi nje, seshile ubusuku bonke asibambanga lutho. Ufuna abantu abazothi Jesu mzamile ukuyiphila impilo ngamathemba asemhlabeni. Isabelo uyiphila impilo ngokwami kodwa ngehluleka.
abazothi Jesu unyaka ka-2025 uqala ngizothi awulawule umkhumbi wami, awulawule impilo yami. Thi iBhayibheli abafundi beyihambela kumnandi, wabonakala amanzi engena emkhunjini ababehamba ngawo. Thi iBhayibheli ngoba lo mkhumbi ababehamba ngawo awunoJesu, bagijima baya kuJesu bayamvusa bathi Jesu nakhu umkhumbi ucwele. Namhlanje ngifuna ukuthandaza nalabo nje abathi Jesu nawo umkhumbi ucwila. Nazi izinto kweyami impilo engahlangani, ngiyakutshela ngufakazi uJesu uyayisiza impilo yomuntu. Lithi iBhayibheli uJesu wavuka wakhuza umoya nolwandle. Lithi iBhayibheli abafundi bamangala ukuthi wajani lo nkulunkulu ulwandle imimoya kuyamlalela. Funa ukuthandaza labantu abazomangala kulo nyaka ozoqala ukuthi hawu kanti lo nkulunkulu izinto ziyamlalela, kanti lo nkulunkulu nezifo ziyamthobela, kanti lo nkulunkulu ayikho into emehlulayo. Ofakazi imindeni esiphakula kuye imindeni okuthiwa lona bengasiqeda isikole, imindeni okuthiwa lona bonke abaphumela ekhaya basoze baphumelele. Kodwa ngalo nkulunkulu elithi iBhayibheli wamangasa abafundi sayibona bebangala abantu endaweni ukuthi kanjani nje mali leyana uzala laphayana uphumelele kanjani ngeqiniso Uyinkosi ephakeme, uyinkosi ephilayo. Akekho uNkulunkulu njengawe, akekho uNkulunkulu ongalinganiswa nawe emhlabeni.